Sekuphelile kwabaningi ukuqagula mayelana nodaba oluthinta uhlu lwey'ngoma eziyishumi nokuyizona-ke bey'bhekwe ngamehlo abomvu bekulindeleke ukuba imenyezele emsakazweni Ukhozi FM. Kanti lezi ngoma uma ngabe seyiqokiwe kulindeleke ukuthi zonke ziyishumi incintisane ngokuvotelwa abalaleli balo msakazo ebese kuthi eyothi ngabaqoqada noma idla umhlanganiso bese kuba yiyona eyosifaka enyakeni omusha ka-2025 ngomhla ka-31 Disemba. Mbukule Sithole TV sakubingelela ungakhohlwa uncofoza ufollow, like, subscribe ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti udaba esikuphathele lona libika ukuthi sekuphelile kwabaningi ukuqagula mayelana nodaba oluthinta-ke uhlu lwey'ngoma eziyishumi ebey'bhekwe ngamehlo abomvu ukuba imenyezele emsakazweni Ukhozi FM nokuyingoma-ke kulindeleke ukuthi incintisane zonke ziyishumi ebese kuyothi ingavotelwa kakhulu bese kuba yiyona-ke eyobe isidla umhlanganiso bese kuba yiyona esifaka enyakeni omusha. Kanti Ukhozi FM namhlanje libese limemezela-ke uhlu lwey'ngoma kuyizona-ke ey'qokwe ngabalaleli nokuyizona-ke ezizophinde incintisane bese kuthi eyodwa yazo kube yiyona-ke iyobe-ke isithatha umhlanganiso. Kanti-ke uhlu lwey'ngoma zabo balibeke kanje. Lwazi Mthabela la marketing manager khona la emsakazweni Ukhozi FM. Sibingelela Chibi sikwamukela emsakazweni Ukhozi FM sawona. Siyabingelela kubasakazi abawina indondo. Sanibonani niphila. Siyaphila njani nina? Siyaphila. Sikhona mfowethu. Sofikile nendaba enkulu ethinta ingoma ehlukanisa unyaka i-top 10 yeKhozi FM. Asiqale ngekade nikhona la njengabaphathi ekupheleni kwenyanga ka-October. Naba nememezelo ethize enazisho. Mhlambe singathi halamuzi nje bese siqhubeka. Yeah. Ngicabanga ukuthi kubalekile sibakhumbuza abalaleli ngeimemezelo sasizenzile ngalelo langa lelo okuyiyona into esasikhuluma ngemigomo yokufaka iculo ekuyilona lingasihlukanisa unyaka. Manizokhumbula kahle sasithe ukuthi amaculo akuzofanele avele ohlwini ley'ngoma ezihlukanisa unyaka iculo eli playlistwe between umhlaka 1 January 2024 kuya ku-31 October 2024 iculo eliplaylistiwe emsakazweni Ukhozi FM okusho ukuthi kuleso sikhathi leso kwakufanele libe selisemoyeni emsakazweni Ukhozi. Okugcina kuwukuthi i-deadline esasiyenzile niyakhumbula kahle ukuthi kwakuzoba umhla ka-15 November la khona sasizotha abantu abanominate from 1 November to 15 November abantu bangafaka ama-nominations abo. Mangabe kuyilesi sikhathi mina kuba khona leyo nto leyo ukuthi oh my soul uyabona so qhubeka yini enye ekumele kasi ngiyafisa nje ukunikhumbuza abasakazi bami nani balaleli ukuthi la sasenza ama nominations ngama SMS siyakhumbula ngithi sasifake ku 33665 esikhathini ke sokuthi ama SMS avalwe nesikhathi lesi sesikusona manje yonke iprocess ibithintwa ama auditors abacwaninga imabhuku wenza sure ukuthi thina la station asifiki mina namhlanje lesi ngibone namhlanje abacwaninga imabhuku abayimele abasebenza nenkampani ewu-Smart Call ekuyiyona eyayifakwa kuyona ama SMS. So uSmart Call ubuthumela abacwaninga imabhuku abayimele base bona bethatha bechecka-ke ukubheka ukuthi yonke lemgomo esiyibekile wonke amaculo observile yini yonke lemgomo le basebelethe imphumela kwathiwa nakho-ke kwasibathiwa nakho-ke sungamemezela-ke mfana nakho injalo-ke sesilapho. Hayi ke kuthiwa kumnandi kakhulu kubona lo nyaka ngoba sixhase abaka Black Technologies okuyibona abaxhasa ingoma ehlukanisa unyaka ka-2024 awuphinde futhi elibiyonza Black Technologies nayi into ke kuthiwa kukhona imali nawo eyingxenye mhlawumbe ongayibile ka 250,000 eyakumlaleli 250,000 rand. Yes izosho ukuthi ihlukaniswa kanjani bazobusebenzisa bayazi abaphathi stage mase kuthi kanti ingoma yona ehlukanisa unyaka izowina unyanyavo le Polo Vivo Live maya babo ingansele ku 300,000 rand lalela-ke emva kokuthi siyimemezele lezi ngoma eziyishumi okuyizona elindele ukuthi wemanga yiphi esizongena ngayo ka-2025 Jehova kuzoqala kodwa ukuvotwa namhlanje ebusuku makuthi kuphela noba busuku obuhle mayisithi nje 12 o'clock sekuvulelekile ke ulayini ungalingi uvote manje futhi uzovotela ba-ogoba ngakasho uyabona so ungalingi uqale manje ukuvota ngo-12 izokuthi kuphela nje ubusuku obuhle sengena lo wamshengo mase-ke iyangena nangephelele umoya ingoma awuphuza nje amanzi studio sicela ukushaya ihlombe sishaye ihlombe sishayele i-marketing team yomsakazo Ukhozi FM bafethu nisebenzile ukuzwa ukuthi ingoma ezihlukanisa unyaka izohamba nonyanyavu lemoto Polo Vivo siyathokoza ngendlela emangasayo ukuzwa ukuthi umlaleli uzohlomla lona iculo ezowina lihlukanisa unyaka akathole nalo unyanyavu umlaleli athola imali. Black
Technology. Yes, black Wow. technology. Black technology. Halala, black technology. Black technology. Sengicabanga ukuthi Ngicela naselbhiyoze yangifundisa. Oh, yeah? Accent. Awushaye self-begin. Ngiyabona. Inika lento leya. Yeah. That thing. Ngashwabanisa ndethuzane yabo. Black technology. Technologies. Sabazela. So isinjalo ke indaba sesiready izingoma khona ingoma ezu10 abinazi la isandla sami mina ngiyayibona my soul. Okay. Mthemba. Usazazi kanti? Hayi unamanga kazansi. Usasenaphi? Ngiyacabanga. Ungicwaninga emabhuku nini? Ngiyacabanga. Madoda. All right. Hayi, asikudedele Mthemba. Kube njalo. Akube njalo futhi. Siyabonga kakhulu basakazi bami. Balaleli bethu abahle. Ngizonethulela i-top 10 yethu. Ayikho kwi-order etheni amaculo nje awu10 abekiwe nje ngendlela yokuthi nje sizokwazi ukuthi siwabize kahle. Okay. Yeah, just ukukhumbula again ukuthi lamaculo lawa adlaliwe emsakazweni okhoze playlist between umhla ka1 January no 31 October. Amaculo okuyiwona abhekwe abacwaningi mabhuku size sifike lana athina emsakazweni azange siwathinte lamaculo futhi asiwabonanga. Yeah. So elokuqala iculo iphi suspense music Wait, Linda nje wena uzuslinda nje. Oh, okay. Akusheshe lapha bafowethu, akusheshe lapha. Sengimagange mina bakwethu. Ngimagange, I can't wait. Ngesilungu. NgesiZulu ngimagange Mthemba. Oh, nansi. Oh, okay. Siyalunga Nyamboza. Let's go. Okay. Right. Iculo lethu lokuqala Woodblock DJ Scooter Baba. Oh, Woodblock Scooter Baba. Scooter Baba. Yeah. DJ Red Block DJ Scooter Baba. Ngifunda rock. Yebo baba. That's all. Iculo lesibili uThokozani Langa neculo lithi Thokoza. Nice. Madoda. Somnene sebeka. Iculo lesithathu umthandeni lithi umthandeni SK lithi Gucci. Hambisana no Maho. Hamsana noMahu. Oh, vasikazolonke. Iculo elilandelayo uAlan featuring Master KG, Big Zulu no Charlotte, Life unobuhle. Wow. Iculo elilandelayo uMalungelo uyavela featuring Retabile Khumalo, Nokwazi and DJ Ale. Okay. Iculo elilandelayo Malini uthunyelwe abadala. Halala malini. Yeah. Elilandelayo elikaMjolisi featuring Nqobiyazo Mayidululu. Bye. Elilandelayo uBlack Major Stakiwe Sibali. Hala. Yeah. Jagiwe Sibali. Nomulbizo Mthemba Jagiwe Sibali. Elilandelayo ka-Andile Kamajola liphakanyisiwe. Madoda. And then finally iculo elokugcina elingenile ohlwini lengoma ezohlukanisa unyaka elikaZinhle Kwayimani featuring Mpumi and Talk Music Sabela. Yeah. Izona ke lezo ezishumi ingoma. Sicela ukukhalalisela bonke laba bathe baqoka kuyona le top 10. Khumbula ukuthi ukuvota kuqala ukuvota namhlanje ebusuku ngo12. Emayithi phela nje ubusuku obuhle and then ama voting lines avuliwe. Sisho ukuthi le top 10 yoKhozi FM kuyilethelwa ngaba Black Technologies. 3 imoto iPolo Vivo Live engase iwine uno ingoma yakhe ezophuma unumber 1 ngomhla ka31 ku December futhi kube sekumhla 1 ekseni. Mase ukuthi kuno 250,000 rands oya kumlaleli. Zinkani zababili ongaphansi nongaphezulu kazi imbala iyozala nkomodo. Mthemba siyabonga mfowethu ikhwela incwadi. Ayigcwele kakhulu incwadi just ukumkhumbuza umlaleli ukuthi asivote ku 33665 kodwa sivota ku 35615. 35615. Injalo. Okay. Inshallah. Siyabonga kakhulu Cibi okuhle kodwa bafowethu. Sekulele kumlaleli uthi ukuthi akhethe ingoma ezofaka ku 2025. Thank you, bot. Okay, right.